mna kwethu. Hayi ukudilika nta uzodilika makuphela inyanga. Isalukwazi naso saphila. Ya, sofika sethe. No, ngizobe ngikhona khuleka ngizofika ungasabi. Bafo othi ngibe ngikufonela kancane. Dlula ngala. Hawu yini inkinga? Bafo. Me bafo ngizobe ngikufonela. Hawu nsizwa kanti yini inkinga? Awudlula ngani ngala ngathi umgaqo umgaka. Wenkabi umkhulu kwamonto lona. Umgaqo wemoto manje usho ukuthini? Sodleleni ngihamba. Awudlula ngani ngala wena? Uyabaza abantu wena. Sodleleni Nkabi. Sabisa ngasibamini. Ngokudubula Nkabi. Ngokudubula ngasibami. Woza manje, woza. Let's test that. Woza. Woza fana, woza. Awubaza abantu. Woza. Woza. Nkabi mina. Sibekela. Nkabi mina. Sibekela. Dubula phela. Awuthungani pho? Dubula. Ngokudubula hey. Dubula. Nkabi. Nkabi, dubula phela. Dubula phela. Dubula Nkabi mina. Dubula. Dubula hayibo. Dubula. Awusabi. Angisabi. Howe. Hayibo. Dubula baba. Ngokudubula wena. Dubula. Hayibo. Sabasebenza kuwe wena. Phela mina ngumZulu baba, siyagaba. Yawazi umuthi? Uyagaba? Ngiyagaba baba. Usebenzisa umuthi? Usebenzisa umuthi mina. Ngakuphi? Ngiphuma le kwanongoma. Shaya umuthi. Kabiyami. Nangiqonesha incweba. Hayibo. Ukuzaphi umuthi wakhe Nkabi yami? Olundi olumahlihli. Olundi? Ya. Hlangana ngomuthi nje nsizwa. Yazi Kabiyami. Ubuka Kabiyami lenkinga mfethu. Uyini inkinga yakho? Intombi engiyifunayo. Nentombi oyifunayo? uBridget. uBridget ngaba nayo? Wale goal. And afuna ungiqoma manje ngifuna umuntu ostrong. Kuleka-ke Nkabi yami. Yabo mophethe mina, uphethe umuntu oright. Ukhona umthinto engimaziyo yezo. Onomuntu ostrong. Mina nginentombi eziwu-3. 3 baba. Ufaka la emashiyeni nomuthi. Nginentombi Olundi. Hayibo. Kwanongoma. Hayibo. Isebhizana. Hayibo. Khuleka asami. Ufaka Nkabi yami asami. Kabiyami. Nkabi. Ya yazi udrive. Driver. Ya. Hayi lo ucabanga hayi angikwazi ukudrive Nkabi yami. Hayi akhuleka sabu. Ya hayi. Driver Nkabi yami. Hawu, babukele. Ngibonga ukuthi ngibukile amavidiyo ami. Kodwa bafethu ngeke understand ukuthi kuya subscribe. Subscribe la. Subscribe la. Subscribe la. Ubuka namanye amavidiyo la.